Ngiyanibingelela nakababukeli be-Black Life TV kumna ku Black kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo ngiyanamkela. Namhlanje ngivakashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le ayifihlile asefisa ukuthi ayiveze. Asimuze ukuthi ngabe usiphathele sawona. Sawona sisunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Umuhle. Ngiyabonga. Uhlala kuphi? Oh, ngiyabonga. Mina ngiqhamuke eBergville ngokwempilo kodwa ngila eThekwini eDevonport. Uze nini la? Ngiyacabanga ukuthi unyaka wesibili lo. Uzofunda impilo, ngiyafunda ngapha nangapha. Okay. So bese njani isimo ekhaya usakhula? Ukhule kanjani? Oh, ngifuna uqamba amanga. Ngikhule emndenini alright. Okay. Umndeni onenhlonipho. Basifundisile nje ekhaya ukuthi ukuphatha kanjani njengentombazane, nje zonke lezi zinto bihamba kahle. Ukuthi phela mawukhula yabo, kumele ukhule uphinde uyimele. Uzamele ngapha nangapha. Okay. So yini ke lo ifihlile office namhlanje uyibeke phezulu kwetafula yazeke? Yo, sesami angifuni uqamba amanga. Lento le iyangidla kancane. Yabona angikuthola ukuphumula. Kanti kwenzakalani? Ukuphumula. Empeleni yabo nje ngokuzama kwempela njengoba ngikutshela ukuthi ngize la eThekwini ukuzozama. Nabangani ngapha i-peer pressure iyangidla so ngaqala ezinye izinto. Yabona kunelento le ukuthi udayisa ngomzimba. Oh, okay. Isimo besingekho right ukukhula amatoho ngiwazama kungekho right. Ngagcina sengibona ukuthi ngoba abangani bami bayayenza lento pho mina ngizohlulwa yini. Ngase ngayenza lento ngadayisa ngomzimba. Okay. Empeleni kade ngidayisa ngomzimba nasekhaya bazi. So ngadayisa ngomzimba kanti kuzoyenzeka iphutha lokuthi ngimithe. Kanjani manje kanti anizivikeli na? Siyayivikela okusho ukuthi ukuyivikela kwami kuthutha zange nginake. Cause ngavele ngabona nje sengigula. Okay. Isitori sami sekanje wena sisi wami. Ngayiqala lento le ngina 15. So ukuqala kwami ngi-enjoy, ngithola imali, ngiyasileya, ngiphila soft life. Now uyazi ke njengamantombazane siyathanda soft life. So ngiqhubeke. Then at the age of 17 boom ngamitha. Nakhona ngazi ukuthi ngimithe kanjani. Ngiyagula, ngifake ne-implant. Okusho ukuthi mase sengithola kahle information kudokotela uthi i-implant yami kade se-expire. But mina kade ngingazi ukuthi expire kanjani because vele nganganaki ke vele ke thina ama prostitute asinaki zonke lezi zinto ukuthi kumele se-clinic nani sevele nje sishayela i-spring sikhipha izisu nje zonke lezi zinto lezo. So ngihambe ngiye kwadokotela sengigula ke sengibona ukuthi cha serious ngempela lento iyangijuqa serious. Wakhipha isisi before? Ngizikhiphila ngifuna uqamba amanga like nginengane ezo-8. Oh, okay. Yeah, ezilele nje phansi emhlabeni. Futhi ngingenandaba, akungidli indawo because vele nje umsebenzi wami. Mina ngifuna imali. Oh, okay. Ngifuna imali. So ngihambe ke nje kadokotela hawu ngithole ukuthi ngimithi. Angifuni uqamba amanga sisi wami ukuthi ngiyibulale. Uyacabanga ukuthi ngina 2 months ngimithi akusekho phela ukuthi kumele ngisikhiphe lesisu noma kanjani. At least ke kuba nebingina 2 weeks. Kanti zikhishwa mawunesikhathi singanani? Izisu siswami sikhipha mawuna 1 week, 2 weeks, 1 month usungakhona ukusikhipha uphuza discipline uphuza iphilisi ukhipha uhusho lelahlele lento. Manje ugula bese kushuse bese sesikhona sihleli kahle sekuwumuntu 2 months kade sekuwumuntu like sesiyibika sifuna ukuyiveza because vele uyazi ke phela umntwana uyayiveza noma kuthiwe ekhaya bafihlile uyayiveza umntwana ufuna ukuvela ngazo zonke indlela. Ngigule sisami until ngeze ngimthole kudokotela angitshela ukuthi no umithi sihleli na kanjani sesu. Angifuni uqoma manje ukuthi ngiyibulale kanjani mina nginomntwana impilo yami ngangiyibona like imile umntwana angimfuni umntwana ngangafuni umntwana because umsebenzi uzongimisa umhlaba like uyabona nje izinto uzokhona ukusebenza kahle. Ngikhona ukusebenza kahle. Ngimthola umntwana fine ngi-accept ukuthi umntwana ukhona akhulu umntwana ekhaya ngibatshele ke bazi ke nje zonke lezo zinto lezo. So manje siswami into engidlayo manje umntwana wami ukhulile. Umntwana wami akamazi ubabakhe. Akamazi ubabakhe ulibele ngibuza njalo ubaba and usezuna 12 years
Una-12 manje, una-12 manje usekhulile. umntanami akamazi ubabakhe. Ezinye iy'ngane nje ekhaya ziyahambe ziyovakasha emakubo uma kuvalwe iy'kole ziyabona udedi, but wami umntwana akamazi ubabakhe. Uye wathi ekhaya na ukhulelwe isabani owaba nomntwana? Ngike ngamupha omunye umalume umakhelwane because bebehlezi bengibona ngihamba naye mangimithi nginesisu enginakekela ubhuti nje loya. Ngamthola nje. Ube uthandana naye vele? Bengathandani naye. Yabona lama kuthiwa yini ama-best female ntontoni. Male Zonke based. lezo male based ntontoni. Zonke lezo zinto lezo. So nje kwaba kanjalo-ke i-relationship yami naye-ke kwaba kanjalo-ke. But besingathandani ukuthi manje into serious. But ekhaya bazi ukuthi owakhe umntwana. So umntanami ufuna ubabakhe wangempela. So angazi ukuthi ngingamtshela kanjani. Bengicela ningisize bandla. Indlela mhlawumbe engayibeka ngayo, angazi ukuthi ngingabeka ngayo yiphi indlela. Ngikhathazekile, angilali emoyeni, impilo yami imile, angazi ukuthi ngizoyenza njani. Umntanami ufuna ukuqhubekela phambili, ufuna ukwazi kubo, ufuna kumele kenzeke amasiko. Kwaze kwanzima. So ufuna ukuthini emntaneni wena uneshow yini ubaba womntwana ubani because ubusebenza umsebenzi kanje? Angifuni ukuqamba mase wami baningi abantu besilisa sengike ngalala nabo empilweni nami. Pho uzothini emntaneni uzothi awumazi uphelele lapho? Bengicela mhlawumbe uvele ngimtshela iqiniso, mhlawumbe ningicela ningiphe isibindi. Ngimtshela iqiniso mhlawumbe nani nim-understandise ukuthi it's a part of life. Yena umntwana wakho umntana kanjani? Isimo sakhe nje. Umntanami unomoya ophansi. Uthatha kancane. Ngiyacabanga ukuthi zonke lezi zinto lezi zamlimaza. Uthatha kancane esikoleni, zonke lezo zinto lezo. Une-stress mangibona mina ukhule nje umntwana stress ne-stress. Ngabe mhlawumbe khona izinto ezijulile useke wazama ukumkhulisa ngazo njengomntwana untombazana mfana? Uyintombazane. Zikhona izinto mhlawumbe uke wazama ukumkhulisa ngazo kuphela. Umuntu ona-12 years usekusondela ngasesigabeni sokuthi athombe. So kufanele ubuqala at the age of 10 ukumkhulisa njengomuntu wesifazane, ukukhulumisana naye izinto ezijulile, athi noma ngabe kuthiwa akakafiki leso stage sokuthi akhule, kodwa kube ukuthi usumqalile kancane kancane. So wena ngesingawo uke wamzama nje. Angifuni uqamasa wami ngimsupportile nanoma ngingazi ukuthi mhlawumbe umntwana ukhuliswa kanjani but ngiyacabanga ukuthi amandla ami ukona mancane, akhona mancane ngizamile ukuthi mhlawumbe ngimbonise njengentombazane, ngimkhulise. Kodwa nje ngibona ngazathi umqondo wakhe uhlele ekuthenini ufuna ukwazi ubabakhe. Yo, asizama umfonela sibone ukuthi ingabe uzoyithatha kanjani yonke lento le. Hello. Kunjani sisi? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Black Life TV. Yebo sisi ngilalela. Nginosisi wakho la e-studio ofisa ukukhulumisana nomntwana wakhe. Bengicela nje ungibambele nje kancane. Okay. Sawubona mama, kunjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila. Yebo. Ukhuluma nomama kaLusanda? Yebo sisi ngilalela. Mama ngisohlelweni lana. Kahle kahle bengifuna ukukhuluma noLusanda mehlo. Yeah. Kunemfihlo ekuloku ngikhula nayo, yabona ngigcina ngaphakathi kimi. Manje ngiyabona ukuthi umntana makayindawo. Okay sisi, manje bufuna ukukhuluma naye umntana? Ngingamthola uma ekhona. Hayi lutho sisi, kwamanje akekho uLusanda. Hayi anginankinga, ngicela ukuthi ungiphe indlebe kancane. Okay mama. Ngisohlelweni lana. Manje bekunento engifuna ukuthi ngiyisho. Yeah. Ubaba kaLusanda angimazi. Kunomsebenzi la. Ngicela ukuthi ungiphe indlebe kancane mama, ngoba nami ngumuntu wesifazane ngiyadinga ukulalelwa. Ngicela ukuthi ungaqali ungijudge kuqala. Okay mama, ngikulalela. Ngangenza umsebenzi lana ngidayisa ngomzimba. Kwahamba iminyaka ngase ngamitha.
Mangimitha ngamitha uLusanda. Manje isifiso sami ukumtshela ukuthi ubaba kangimazi. Ngoba umntanami ubuza njalo ukuthi uba yibabakhe. Ngicela ningixolele, ngicela ukuthi ungikhulisele kahle umntanami. Umluleke angafani nami. Angaphili lempilo engangiyiphila. Ngicela ukuthi ungigadele umntanami. Umkhulise njengentombi. Afunde ukuyiqoqa. Ngoba ikusasa lakhe selisezandleni zakho manje. Saze sabuhlungu isitori sakho sisi, kodwa-ke ngiyabonga ukuthi ungitshele iqiniso. Umntwana ngendlela efanele. Ufundise ukuthi uma ngabe uyintombazane usiphatha kanjani. Ngiyabonga kakhulu sisi. Ngiyabonga. Sibuhlungu mama isitori sakho, sibuhlungu. Kodwa-ke ngoba hayi usukhonfesile, uNkulunkulu ukuzwile uzokuxolela konke owadlula kukho, ngoba wawukwenza ungazi nawe. Ngiyabonga kakhulu. Angazi noma ningaphinde ningifonele. Mase usukhulumile naye ukuhamba kuyinsuku. Ngingazizwa ukuthi ukhulume naye nagcinelaphi. Isifiso sami ukuba nebhondi naye. Hayi, kulungile ntombi ngoba usulibikile udaba lakho kumina. Ngizozama ukuthi ngixoxisane naye umntwana. Ngoba yena hayi uyingane elalelayo nehloniphayo. Ngiyethemba ukuthi uyongizwa kuyo yonke into engizomchazela yona futhi ayamukele. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga mama. Siyabonga kakhulu mama ngesikhathi sakho. Ngiyabonga sisi. Yo, at least usisi ukwazile ukwamkela. Let's hope uzokhona ukuthi akhulumisane noLusanda amchazele kahle story. And nawe kungasuqhela-ke kakhulu kuLusanda because uyalidinga uthando since ubaba wakhe ungamazi naye ukusho ukuthi ubaba kanaye. So ungaqheli kuyena kakhulu. Umvakashele njalo, spend naye isikhathi, nibonde, angakufili ukuthi ubaba wakhe akekho eduze naye. So nje ngikufisela inhlanhla kona konke engazi ukuthi ningazwisana akhona uku-understanda naye ekuhambeni kwesikhathi akhule ekuhlonipha kahle ekuthanda futhi njengomama wakhe. Ngiyabonga nje ukuthi uthatha step sokuqala sokuthi ukwazi ukuphumela obala ukusho iqiniso. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukuthi ungivakashele kusho yami. Ngiyabonga. Bengisacela ukudlulisa lamazwi kuba bonke abantu besifazane basemakhaya. Ukuthi ungenzi into ngoba naku uyicabangela wena kuphela. Kodwa ucabangele nekusasa. Ikusasa lomuntu ongamazi. Ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya kuningi kuyenza-ke kungeyinhloso zethu. Kodwa-ke isimo masesifikile kufanele usamkele. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.